Iphinde sikubingelele uKhaya TV2. Wena-ke uqalayo ukungena kuleli khasi, siyacela ukuba usubscribe, ushare le video. Inkantolo enkulu eSouth Africa yokugcina isithathe isinqumo sokuthi ingasamukeli isicelo se-MK Party sokuthi imise ukuhlala kwephalamende kokuqala ngoLwesihlanu, lapho khona kuzobe kukhethwa umongameli kanye nospika. Khona manjalo yona futhi inkantolo enkulu eSouth Africa iphinde yachitha isicelo sikaJabulani Khumalo sokuthi abe imember yephalamende khona ezokwazi ukuthi ngoLwesihlanu afungiswe. Iyabe isimyalela ukuba akhokhe nezindleko zokuhlala kwenkantolo ngoba ubechitha isikhathi nje senkantolo. Kuzokhumbuleka ukuthi uJabulani Khumalo uke wabiza isithangabi sabeyindaba lapho ebekhuluma khona namalunga e-MK Party, ewatshela ukuthi yena uwadinga afike ephalamende azofungiswa kanye naye yena ezibiza ngomholi we-MK Party.